nabantu besifazane umuntu wesifazane uyi-risk kakhulu ngokuthi nje umuntu wesifazane khumbula ukuthi ama-hormones le kuthiwa i-estrogen, i-hormone le kuthiwa i-estrogen Lady D iyasiza nakwimthambo yakho yegazi. Now whether umuntu ngesikhathi ezithwele, ngesikhathi umuntu engena ku-menopause, ngesikhathi umuntu ethatha imijovo yokupreventa, konke lokho kuyayishintsha ibalance yama-hormones akhe, simfaka kwi-risk naye ukuthi abe ne-clot, then labo bantu bakwi-risk yokuthi bashawe i-stroke. Kakhulukazi umuntu ozithwele nje Lady D, because angithi if umuntu ezithwele usuke nomzimba uthi akumele wophe wena ngoba wopha iyaphuma ingane, ange? So umzimba ukhipha ama-chemicals kuwena azosiza ukuthi igazi lakho lingophi, okay? But ukhipha ngendlela, nge-step, nge-beat, hayi kakhulu. But kwesinye isikhathi uvela umzimba wakhipha kakhulu loma clots ukuthi loma protein ukuthi wena ungophi. Ngesikhathi wenze njalo suvele wena uba neclotic ngesikhathi umithi. Then ke abantu uthola ukuthi either sebe nama blocked veins, sebe yonke leyo nto ngesikhathi pregnant, kanti kubangwe leyo imbalance yomzimba wakhe yama hormones, okay? Now I think into ebalekile ukumlalela ekhaya ukuthi of course ukuthi uzozwana. Njengoba dengishilo nje ukuthi i-command center Lady D, ingqondo i-command center. So of course lo muntu ungenzeka ukuthi abe ne-confusion, okay? Abe nokukhohlwa izinto, abe nokudideka nje okuthize, nga-affecta amehlo, either one side ukuthi lihle lodwa liboni or livivi, noma ubona udabuli, effect ukuzwa kakho ukuthi hayibo ngangezwa nje kahle, or right uyasukuma umuntu avele awe, okusho ukuthi usi-affect ibalance yakhe manje nama-muscles akhe, okay? Omunye avela kuphathwa ikhanda kakhulu, kodwa loyo sokuphathwa ikhanda kakhulu Lady D kakhulukazi milihambisana nokuphalaza eshawe stroke, so kulisho ukopha futhi lelo ukuthi khona ukopha khona engqondweni yakhe ngaphakathi, alright? But wena obukayo kubalekile ukuthi nawe umuntu umbona avele washintsha nje wa weak, ukuthi kube nezinto ozomenza zona uzitest ezi-part of izinto ezibonakalayo if kuukuthi umuntu ushawe i-stroke. So number 1 ubuso bakhe umuntu uyabona buyaqala buyatsheka, okay? Butshekela to one side. So if uyakubona ubuso bomuntu buyatsheka, wena into ofanele uyenze mhlambe ufanele uthi ke naka smile, yabona uthi awu smile, yabo ngesikhathi esmile uyabona ukuthi ismile sakhe sitshekele eceleni, uyabona ukuthi siyawa ngapha, sokuyisign leyo ukuthi kunenkinga, okay? Number 2 ingalo Lady D uzozwa na ingalo eyodwa i-weak. So wena uyambona mhlawumbe utshekele eceleni othi akaphakamisa ingalo eyodwa, if uyayibona ukuthi ayiphakamisa iyaziwela, i-sign futhi leyo, you know, yasi stroke. And then nanokukhuluma, uzothi uyakhuluma kuba ngathi amazwi yakhe uyawagwinya, akakhulumi kahle, noma ukhuluma ngathi udle kusamponjwana, uyabona i-speech sakhe. So wena ke ekhaya uyambona wenze njalo, umtest even more, umshise uthi akasho into enamagama alandelanayo, uyabona ixhego lamthinta uThixo ixhego. Yebo, iqaka laqaka iqoqoni ngazokaqheke kuqhoqhoqo. Noma uShaka washona washiya ushumi leshini namshini ngashukele show, okay? Hayi washona ubuya zoshiya ishumi usahambile nje. Ayisizama ukushushusa nje. Yeah, so yabona indlela omtesta ngazo le, but into ebaleke kakhulu engifuna umlaleli ukhoza ukuthi ahambe nayo namhlanje, into ebaleke kakhulu nayo yonke into kumuntu oshawe i-stroke isikhathi. Isikhathi Lady D, ngoba uyabona ukuthi ingqondo yakho, by the way, once ingqondo yangayithola i-oxygen nemfanelo zayo, within 4 minutes 5 minutes siyaqala siyafa. After 10 minutes isifile, and kukhona yashesha kakhulu. So kukhona ukufa ogcina manje ungasakwazi ukuthi ukureverse. So odokotela Lady D sinewindi silibiza ukuthi liyigolide, umuntu umbona eshawe i-stroke, lelo windi lelo lu 3 hours, okay? If uyakwazi wena ukuthi lo muntu umfikise esibhedlela kadokotela within 3 hours, iwindi ligolide lelo sizoreverseka leso stroke. Emva kwaloko sizomanage ke manje inkinga esekuthi useshawe i-stroke, okay? Now and ngiyazi Lady D sabantu kunento ethi ungaye esibhedlela ngoba bazokujova, umjovo uzovele ukubulala. Uzohlangana into enyinde. Yes, kuba ngathi umjovo uzovele nje ukubulale umjovo, okay? Sizobuye mase siyachaza nako lokho anti.